Wow. Wow. Eish, kwamele ngibo-bounce ngibe yonke into manje. Ekuse awuthami uyamkena lo mjita lo, uyamkena. Wow, hey. Igama lami nguSinethemba Nkosi. Ngibhalele iyajola 99 ukuba ngisize ukuthi ngithole kahle kahle ukuthi kwenzakalani ngentombi yami. Angisayithoki lamalanga kwenzakalani ngayo. Inokufika endlini nje sometimes late ngingatholi ukuthi kwenzakalani. Sometimes ithi esikoleni ibuya idakiwe. Angazi noma esikoleni sekaphuzwa yini. But kwesinye isikhathi ifoni yakhe ihlala eplane kakhulu. Ayisetshenziswa kakhulu masendlini. Ya, bengifuna just ijola 99 ingisize ngibone ukuthi iyangijolela yini. Ngoba ayi ngikhuba ya these days meaning nje into bengicela le. Kona hey ngiyamthanda lo Thekeni. Angikwazi kumlahla kanjalo nje. Uyimpilo yami nje ayodwa nje. Ngaphandle kwakhe hayi ayikho impilo. Mengangisiza nje yajola 99 ngabonga kakhulu. Ngiyabonga. You all that matters to me, my baby, now please. I know I said a lot, I know I done all that matters to me. You got what I need. I know I said a lot, I know I done a lot, baby. You got what I need. Ekuse bafowethu, it's your boy Usmazi back again with another video ya Jola 99 bafowethu. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Ngida ikasi bafowethu. Shuthi manje umjito ungibhalele uthi cherry yakhe akayi understand ukuthi yenzani bafowethu. Bamchithela lo bantu. Ama entanglements abhaya la eBrighton bafowethu. Ngithini asibabambe la bantu sibone ukuthi kwenzakalani nini kanjani. Umjito ubloma kada. Asiyeni kada bafowethu. Yeah. I need to say it, I need to thank you, I need to thank you a lot. Ay, I need to tell everybody, my nigga, I love you a lot. You are my baby, you are my boo, are you my forever or not? Ay, the way that I'm feeling inside, you blowing my thoughts, my mind. Ekuse awuthiyami uwe lo muntu. Uwe lo muntu uthi khamba kanjani mfethu grand? Hayi. Mfethu ngiyakuzwa ndoda uyakhala mfethu awutshela abalandeli ukuthi ukhala ngani ndoda. Hey ndoda. Sure, khamba. Ngami ngimtholi kahle. Sure. Angimtholi noma uyangithithela noma khambani. Yeah. Yabo. Hey, angazi vele njengoba bengibhalele ngifuna ukuthi ungisize la. Yeah. Ngithola iqiniso kahle kahle kwenzakalani ngiyakuzwa. So lo mntwana uqale nini ukujola naye lo mntwana lona mfethu? Sesina 3 years manje sijola. Sina 3 years njola. 3 years. So yini izinto ezikwenza ukuthi uzusole ukuthi lo muntu lona ngathi akasekho fandeweni la kuwe mfethu? Kwesinye isikhathi. Sure. Ngiyake ngifuna ukuhlangana naye. Ngitshela ukuthi ubhizi. Angaphumi khakeni. Ngiyakuzwa. Yabo. Ngiyakuzwa. Asasho njalo ukuthi ubhizi. Ize ngihamba nje ngapha ezitoro. Yabo. Ngimthola hamba nabangani bakhe. Khona la itoro. Noma wenzalani. Ngiyakuzwa. Kwesinye isikhathi angitshela ukuthi esikoleni. Sure. Yabo. Kodwa abuya dakiwe, angitholi kahle kahle ukwenzakalani. Khona esikolweni abuya dakiwe. Yeah. Yes sis. Yeah, ne hayi inkinga shithi ngicabanga ukuthi lo mntwana uzibambele abantu abanemali, yebo izinto enjalo. Ey mfethu. Esha asazi. Kusebafethu niyazwela umjita indoda ngubani igama lakho mfethu? Sinethemba. Sinethemba. Niyazwela uSinethemba bafethu uyayikhalela kada uthi cherry yakhe akayi understand. Mina ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. It's your boy Usmazi. Ntwana yami ngizokusiza yabo. Shoot manje ngizovanga ukwenza ini investigation. Ngikhipha amarodo enze investigation sibone ukuthi lo muntu lona ukuphi kanjani nobani yabo into enjalo. Mangibuya kuwe ngizokukhombisa evidence ngizobe sengiphethe ibounce yabo. Ungasabi nje yami ngizokubona. Awe. Sure. Aziba yini soshaya investigation kada sibuye neinformation sikhombise umjida sibone ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Lontwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life all the is ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. Hey. Yo bitch, man, I'm sober, tryna just control her, find you at the corner. Hey, I know you don't just love me, yeah, you need my moolah, you a gold digger. Hey, never lie to me, never lie to me, cause you know I can see you. Hey, hey, never try that, please, never try that, please, cause my bitch, man, I'm sober. Don't you ever lie to me, I don't have that time, oh please. Shawty wanna lie on me, but Why she wanna lie to me? Don't you ever lie to me. I don't have that time, oh please. Shawty wanna lie on me. Why she wanna lie to me? Ekusewafethu shuthi maye sibuyile sikadane and kumele ngikhombise lo mjidi evidence uzovela kada emaphasitshini ukuthi sihlanganele emaphasitshini. Investigation ngicedile, uCherry uyajola nedathi ngitshele yena ukuthi Cherry yakhe iyajola, so ngicela ukuthi ningilandele. Ekuse out yami umnandi mfethu, hayi zwakala kayiyo akuhambeki nakayiyo yabona na umnandi mfethu. Ndaba le weather asibhayizi. Yabo manje selivele liyani izulu, angi-understand kwenzakalani. Manje mfethu ubheka-ke ndoda, ngicedile ukushaya i-investigation, so ngitholele i-information and kuyabheda nje yami. Kuyabheda, kuyabheda, athi kukhombise kakahle. Ya. uNkulunkulu uqeda ukuthatha i-screenshot ke manje bafo. Bheka kada. Icherry yakhe yayibona kada bayilanda yayibona into enjalo. So ikhabo le cherry kada lapho uma khona egate-ini yabona. Ikhabo le cherry la. Sure. Shuthi manje bayamlanda kada, bheka kada bahleli la ematayereni yabo next to eRoma kada. Maye uthini senza njani ndoda njengoba lina so izulu, mina ngiyazi ukuthi bakuphi labantu laba. Yezwa thiwa bakhuphuka ngapha angazi bayaphi, kodwa amaroda ayangitshela ukuthi bona ababhizi kada. So uthini? And liyana mhlambe maybe baye erumini, kwazi bani? Angeke. Mhlambe maybe baye erumini mfethu, uthini senze njani? Sifika kibo manje. Uthini manje? Siyolala or siyahamba siyakibo? No. Siyakibo manje. Ushosho? Manje. Mfethu asivaya, sikhuphuke kada, asikhuphuke. Asivaya mfethu. I didn't know that you hate it when I'm looking at your sister. Even on the Insta, I didn't know that you hate it, baby girl, when I'm with ya. You don't get the bigger picture. I didn't know that you hate it when I'm looking at your sister. Even on the Insta, I didn't know that you hate it, baby girl, when I'm with ya. You don't get the bigger picture. Don't cry, my baby, don't lie. My baby, don't try. Ekse poison, labantu bathi bangene kada, yabona nalezulu liyeza sho. Woza. Kamera. Woza. Ya yiso le story lesi. Bandlulile labantu bangene kada. Bandlulile. Kamera, buya. Woza kamera baba, woza. No, kada. You don't give me no chance, you don't give me no chance. Follow me on the Insta. Baby, come and reach ya. From the summer to winter. Whoa. Ekse, yima, whoa, yi, whoa. Whoa. Eish, kwamele ngibo-bounce ngibe yonke into manje. Ekse, awuthami, uyamkena lo mjita lo, uyamkena. Whoa, yima. Whoa, yima nje yami, yima, whoa. Ekse, uyamkena lo mjita. Sister, akusiwo umuntu wakho lo. Umuntu wakho? Yeah. Maye, why ngathi urelaxile ugrand awuthukanga lubheka lo muntu ukuthole nomuntu kada. Ngizothusa yini uze ngithusayo? Ayikho into ekuthusayo? Cha, uze ngithusayo. Why sister? Ngibani lona lo? Awumuntu wami lo. Maye kubi mina ngingamazi lo muntu phela. Awu wala lokushini. Mina mangumuntu wakho yini? Mina ngumuntu wami. Uyini? Abantu awu yima ndoda yima. So sister usho ukuthi ubadraba oyithula abantu laba. Yebo. Usho ukuthi bafethu angina bounce namuhla. Ubadraba oyithula. Ubani umenza isilima ke manje? Uze isilima. Usho ukuthini? Ngibathanda boyi2. Ubathanda boyi2? Yebo. Maye yabo lo mjidi ukwatile kada ufuna ukulimaza lo mjidi ara uthi senza kanjani ke ngalokho? Angazi. Manga relax, angazi inkinga yakhe wayenza so. Why usho so? Wena wayiletha abantu. Wayiletha abantu? Yebo, sengicela nethama ukuchithela ngumuntu. Wangitshela, ungitshela ukuthi khona lo. Wena wangitshela thama ukhona lo munye. Sho. Bafo usho ukuthi nawe uyachitha kahle kahle. Kwenzakalani? Uyakhuluma ngayo dala yaphela. Dala yaphela, sure. Dala. My sister wena uthi uyi-revenge uyiphaya manje no? Akade ngiphe revenge. Bese konke amajita ukhetha intshebe nje. Ndoda wena kumele u-understand. Oh, yima. Ukhetha intshebe nje. Mayima sister usamfuna lo mjita lo. Ngibafuna boyi2 na. Yeah. Oh. Hey, bafethu niyezwa usister uthi ubafuna boyi2 mina ngazi ukuthi simisa kanjani kada. Njayami wena uthini mfethu? Uthini ngoba icherry yakhe ayibona yenza kanjani? Angeke yena nje kumele asho ukuthi ngibani amfuna. Maye uyabona neweather liyana la ngaphandle, so shoot manje ukuthi uyoshaya wona la ngaphakathi. Ya ndoda njengoba senifika ke nani vele. Sure. Maye sister, awukahle tu ish. Yo, yini awusamfuni lo mjida lo? No, ngiyamfuna. Uyamfuna? Kahle kahle wenzakalani? Manje usho ukuthini uhamba nabo boyi2? Yeah, ngihamba nabo boyi2. Ah, bathathe sister, bani ba? Bami bonke vele. Yo, wo, yima nje yima singalwini. Singalwini. Wo, relax. Ekusebabukeli niyabona nani kwenzakalani? Usister kada uthi ubafuna boyi2 labantu laba. Nje yami, maye uthi senza kanjani? Senza kanjani? Ayikho lento. Uthini wenza kanjani? Uyavaya? Ayikho lento. Uyavaya? Lo. Wena. Uyavaya? Wena. Ah, ningani. Ningani. Lo mfazi wami wena. Ningani. Wena, lo mfazi wami. Yima. Wena. Wena. Maye. Lethe la iPhone yami ngithengele yona. Ngiyayifuna. Eish. Babukeli njengoba seniyibonele ke nani umjida ungalile kada uyavaya nanguya. Share yakhe kada ayisele nomunye umjida. Ofethu, make sure that you like, you subscribe and comment kada rooftop. Siyabona ukuthi ubani busy nobani kanti umuntu kabani. July 99 celebrate bafethu. That's it. Now ngikutshela ngikubona mphosha put me on never do. Ntwana ngikutshela I choose ungayifoni na blue. Ntwana them 10 and a 2. Ntwana ngikutshela I shoot. Man I just jump in a pool. Ntwana I jump in a pool. Ntwana ngikutshela she roll. Ntwana she roll. When it comes to that dudes I got a phone get no.